kudala ndikulindile apha endlini. Kanti utshoyisa abanye ixesha ngomsebenzi. Ngicela ukuletha i-breakfast ngicela please. Because ngoba ukho semsebenzini sohleli namantombazane. Ngicela ungafuni isixabane phela ngicela please. Chi. Umsebenzini nje baby. Umsebenzini yini? So ngithikeyaje ngoba kodwa noni yami. Hayi baby. Come on baby. Nomntana ngicela nopapa uzoza naye umntana bese ngicela ngosinhle Ushera ntoni la emsebenzini isimo sami ndibuye late. Xolo mama. Right.